Yaba mfowethu. Uphungalenja lo pitbull. Stop nonsense. Never surrender. Iron. Bafowethu siyabonga kakhulu imithandazo bakithi. Siyazizwa indaba ezimnandi, indaba ezinhle. Kuthi umfowethu le uBobo mfana epiki uyalulama esibhedlela. Siyabonga kakhulu laba abakhuluma imtshaza. Asinenda uthi ubani lo mfana lo mumbe ngathi uyanukelwa. Ubani lo? Lo nobuso ungathi uflower ohleli kambi. Okwenza ama space muffin nakhona. Entsangu yase Bergville. Lo nobuso ngathi isihlama sohlanya. Ubani lo Max. Yini ona lento le? Bafowethu alihleki unxeba le ndoda. Ungahleka umuntu ephunyelwa umphefumulo. Awazi yini ukuthi igazi umphefumulo uhlala egazini. Awuyazi le nto. Uhleka umuntu esenkingeni. Siyakhala thina uyahleka. Kade ke singahleki nathi. Ukade awukwazi ukuhleka umuntu usahamba ngalezi imoto esihamba ngazo. Usejika manje uthi kade edlala. Uthi wena ubudlala uBobo wafisela ukhuzana ukufa. Bafowethu musana ukungcolisa igama labaculi. Lezi zinto ezikhulunywa uMax ukhuzana azazi ahlangene futhi nazo. Angicabanga ukuthi ukhuzana ngayijabulela into nje. Uma kukhulunywa ngomculo kusuka kuyizimpi zomculo. You understand? Uma umuntu ekhulumelwa ngomculo usho khona ukuthi akuyona impi yangempela siyithatha serious siyawazi umculo ukuthi into ukuthini. Seniyokukhamisa ke manje kuveke lezi izinto ukuthi lokho lezi lengile athi ama switch likhuluma imtshaza. Umuntu esenkingeni wathi mayikhuluma uBobo wayeshaya ubani ukhuzana. Ma uBobo ethi ukhuzana engathi ngafa wayekade eshaya ubani ukhuzana wayelele kusiphi isibhedlela. Izimpi zikaMaskanda sihlangene izimpi zegazi. Ukube zihlangene ngabe kade sanibulala nini. Ngoba nemitshaza ninjena nje Max. Wena Max nje umtshaza nje. Cha. Mukhuluma ukuthi cha. Muvuvu cha. Uqatsha. Max cha. Cha. Za. Awukwazi ukuthi umuntu esenkingeni ngalohlobo. Uthi wena engathi ngafa. Abambulalanga ngani. So sidibane nayo lapha amayimayi. Sokubuza lawo manyala. Bazokuthola bangangawe. Bakubuze lawo manyala. Mawuthi kuyadlalwa sidlala impela nje sibhekise AK ngakuwe. Ya, dlala impekisa imoto ngakuwe. Ya, igiya liku6. Ya, rev count ku8. Ibhenga kuwe imoto. Ngidlalisa. You understand? Because manje uthatha izinto wena ezingahlangani. Umculo wamaskandi uphushwa ngempi. Umculo wamaqhawe. Umculo oculwa abantu bempi. You understand? Njengamanje senza lento vele yenziwa kudala. Angeke uzusitshela ukuthi wena uthatha impi ye accident. Sorry impi yengozi nakhona accident. Uzohlekisa ngayo la umtshaza loyo. Wonke umuntu ohamba wecomment amanyala lapha umtshaza. Awukwazi ukuthi nimitshaza nje. Cha. Nkosi yenu uMax inkosi yemitshaza. Max uyimitshaza. Uwedwa imitshaza nje yonke. Awukwazi ukuthi isizwe singaka sihlukumezekile wena uqhamuka uzoba umtshaza.